So office ukudayisa naye kakhulu abafethu but you have to pay for his stand. So angeke sivime ukudayisa. Ikanjalo abafethu uba kakhulu ngathi ngakumele mina nifisayo abafethu. Mina ngihlezi ngithanda Maphumulo. Ulamphumulo ngithanda futhi. Nani ngithanda futhi. Asibonga. Ngikuphethe ama-mobile fridge, sound system, ama-mobile toilets, nama-artists, no DJs. Oh, ama-mobile toilets first. Mobile toilets. Yeah, sound system, the stage, photographers, no graphic design.
Ubiza malini noma ama-toilet? 80 rand. 80 rand. 80 rand. Uvele waphosa? Yebo. Ah. Uyadinga. Ngiyavumela uyadinga. Manje angiphathanga ukheshi. Hayi sizokhona. Nangu mthetho yakudinga. Nisebenza kanjani? Ngafonela futhi lana. Uzothola namanzi. Angango-50 liters. Amanzi angawo-2 liters. No, angango-50 liters. 20 liters. 50 liters. Okay. Phakathi. Bese-ke uyadlula kanjena. Bese uyaliphosa phansi. Ayibhaliwe ama-instruction ngaphandle. Akhona nangaphandle. Abhaliwe. Yebo. Kubaluleka makubhala ama-instruction ngaphandle. Nginedekho-ke futhi yakwabusa futhi. Siyamphotha, bese siyamenzela. Yebo. Idekho ene-catering futhi. Yebo. Ukwazi ukwenza chicken biryani. Noma yini. What you call it? Furniture, uyakwazi? Njengoba ingapha. Ngiyaba kusanele. Okay,